Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor WeNingi. Sibonga nje ithuba elinqazivele lokukhuluma nawe. Sibonga kumuntu olandela i-channel, sibonga umuntu olandela laphana ke ingosi yethu la sibheka khona amaphupho on e-TV kule morning show. Nkulunkulu enilonde nonke nibusise. Sibonga abantu ke abambalwa abasupportile financially. uNkulunkulu enilonde nibusise nonke. Besibonga abantu abasupportile ngokuthi be-subscribe kwi-channel. Ngobuningi benu uNkulunkulu enibusise nonke. Sibonga abantu abavisit i-channel more often abahamba babuye kuyo. uNkulunkulu enilonde nani nabantu nje abalikehayo uthi besebukile besethi no kubalekile ngilike yabo. Ngoba kuba kuhle ukuthi abantu belike ngoba lokho kusiza ukuthi i-channel ikwazi ukukhula, ithole ukuthi ke YouTube noma ku-Google recommend ngalo ndlela ikwazi ukuthi ibe nama views amaningi. Sibheka la iphupho likaMqobo ngalo ukuthi ke mkhulu uMphupha la ngisiza ke uMengameli, ngijabulile kakhulu, you are so pleased. Iphupho elihle kakhulu leli kodwa asilungise spelling la ethini akufanele athi mkhulu kimi, leyo title angiyideserve. Ngasho ukuthi i-title okuyona yona umuntu angabiza ngayo ngikaPastor WeNingi noma pastor wezwe noma ke pastor wabantu, kodwa nje uPastor WeNingi noma uPastor wezwe iyona ngayisebenzisa noma uthi xolani nje. La uma uphupha uMengameli uphawu oluhle kakhulu esikhathini ngoba luvama ukubika amandla, lubike ubuholi noma ubukhosi obuthile, lokuthi mhlawumbe umuntu ozophakama kunamathuba amakhulu ukuthi uphakame, uhlonishwe, uphinde uphumelele kakhulu empilweni. Uma umuntu lo uMengameli umuntu omnene, umuntu onogazi, umuntu futhi ohlale eneme kwayena, umuntu othanda abantu. Futhi uma uphupha umuntu oMengameli lolu phawu ngabe libe selichaza mhlawumbe ukuthi wena unesifiso sokuba umuntu ovelele noma umuntu olangazelela ukuphila impilo engcono nephezulu kanye nehlonishwayo, yabona. Kodwa futhi uma ngenzeka uphupha umuntu oMengameli uphawu ngabe lukhomba ukuthi wena umuntu ozogqama futhi uphinde ube namandla, mhlawumbe nentshisekelo yokuba ke umholi nokuqhoqhobala mhlawumbe isikhundla esiphezulu emkhakheni wakho, noma ufuna ukuba ke unqa phambili emkhakheni wakho, yabona. Kodwa uma ungaphupha nje uMengameli okuwuMengameli wontamo olukhuni ezweni lake, uMengameli onomlando wokubulala abantu, uMengameli onomlando wokuphatha kabi abantu, isizwe asiholayo, lelo iphawu ufuna asinandaba udumile, kodwa lokuthi udume kabi uphawu esingathatha njengolubo elingasho ukuthi ufuna uqaphele umuntu oseduze nawe omkhulu nohlonishwayo one-influence embi, ngiyabona. Singalichaza ngalo ndlela ukuthi mhlawumbe eqaphela kunomuntu omubi kodwa omkhulu nohlonishwayo nohloniphekile one-influence embi oseduze kwakho, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekulonde. Qhubeka ulike le video le. Musuqeda ukuyibuka siyanxusa nje ngana kwethu. Siyanxusa. Bese ke uyapressa ke i-notification bell so that masifaka i-video you get ama-update. So quick, so fast. May God bless you.